Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Bafethu ngiphethe iqembu la losaziwayo ezika DSD. Nginibingelele ngiphinde nginamukele mfowethu khona la kwiZwida Media TV. Kunjani mfowethu? Ngiyaphila mfethu, obingelela abantu abakubukele ekhona lapha emakhaya. Ngithi awuthethe. Ngithi suka umashobane lo induna eyabeka ngenyembe zamanye amadoda futhi layo suka khona kokuchitheka igazi. Ngisuka phansi le ephosphorus kodwa manje ngisephansi la eGoli. Mfethu nibahle niphumele ngobuningi benu ngendlela emangalisayo. Ngabe kusho ukuthini lokho njengeqembu losaziwayo? Abantu bese bedaliseko leqembu. Lingafa kanjani ngisaphila mfowethu ngoba bonke laba bantu abasalandela DSD kahlahla ngisesiyumlandeli osaziwayo sekuyimo osaziwayo uqobo. Uma ufuna ukwazi ngosaziwayo buza mina uqobo. Manje mawuthi lifile angazi ukuthi uchaza ukuthini. Ngikhona liyaphila iqembu ngiyaphila. Ngabe yini lesingayilindela emcimbini namhlanje ngosaziwayo? Osaziwayo ngilandela umuntu osemdala ke mina indoda enempandla nenhlebe. Hayi abafana abancane. Engakutshela khona into ezokwenziwa umuntu yenziwa uzobe sishaya isiginci uNkulunkulu weyiginci. Ngikhuluma ngayo yonke into ozobe uyibona umnandi bestage amagidangoma ephila. Angifuni ukuthenga amehla abantu ngithi nje sondela uzobuka ukuthi osaziwayo yini iqembu elikhulu kanjani. Mfethu ngabe kusho ukuthini kunina njengesizwe samabhinqa lo mcimbi usho ukuthini kunina njengoba abantu bathi uMaskandi World Cup basuke bephume ngobuningi njengoba kunezikhumbi zabalandeli la amaqembu ahlukahlukene. Uyabona makuthiwa uMaskandi World Cup basuke bayabalathini uyabona njengamanje ngigqoka into emhlophe awuthi ngutshengise ukuthi into emhlophe kangakanani. Lento lena akusiyinto ukuthi ungahamba udakwa ubhuquza asiwa amaphara ngimhlophe siyayithanda sihlala njalo siqikekela ukuthi yonke into esiyenzayo ihamba njalo ibeka iqembu phambili ukuthi siklini inhlanzeko lento into yamabhinqa leli bhlukwe siligqokayo njengamhlanje aliwashwa emva kwensuku ezinhlanu uligqoka namhlanje nje kusasa into bese likutshela ukuthi uhlale kuphi nakuphi bese utshintsha. Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu bafethu. Umuntu osekhaya obukele ungathini nje noma ningathini njengeqembu losaziwayo ukuyena lo muntu obukele ongazanga kulomcimbi? Ngithi kubona luphi. Siyabonga kakhulu bafethu. Luphi. Mfowethu sengiqoqa nje osaziwayo angeke kuthiwa bafile sekhona thina. Kumuntu osafunda isikole ngithi funda ufike la sesifike khona thina siyayithanda inhlanzeko kuphela ngeke usithole sibhuquza noma kuphi sigqoka umbala omhlophe osaziwayo bayithanda mfowethu. Okushuthi amanye amaqembu mfethu niyawathembisa ukuthi nizobhuquzisa ngenduku. Hayi mfowethu noma ke ngingaseke ngisafika lapho kodwa osaziwayo ngineshow yokuthi sizohlonipha umculo semdala ongeke futhi asathanda kahle ungenele i-competition yakhona asekho kulelo zinga lakhona so osaziwayo iqembu selidala sineshow yokuthi uma ulandela bona qhela ezimpini zomaskandi ulandela indoda esindala umuntu omele ngabe uyamhlonipha namhlanje ngithi awuthethe